Ngiyabingelela ababukeli bomkhanya kude TV. Sithembiso ucelelo bafowethu King SMC, Mr Delicious, abanye bathi ushoti, ayekho inkinga ngibiza nomlipho othanda ngalo. Ngiyanibingelela nje bafowethu ngithi shout out kunina nonke ama viewers nakubalandeli nama subscribers. Qhubeka nje bafethu unilike, nicommente bafethu kanjalo nibe mina abanye bezo subscribe bafethu babone bafethu ukuthi sibaphatheleni ngoba la le channel bafethu iyafundisa. Le channel akusikho ukuthi izoqhakambisa ijele kodwa iyafundisa. Siye sizwe nabanye bekhuluma la kuma comment bethi hey anikahle ningancane ngendaba zejele. Sixakeke ukuthi ungene kanjani kwi channel lo muntu ngoba akafuni ukuzozwa lezinto esimphathele zona. Akahambe kuma channel ke azokwazi ukumnikeza lento ayifunayo. Ngoba kukhona abakhona la abayijabulela izinto esibaphathele zona. Ngiphinde ngithi shout out lapha na kuvusi bafethu nakukhulekana abaphathi bomkhanya kude bafethu ngokuqhamuka ne channel efana nale ezokwazi bafethu ukufundisa nokuqwashisa nokwenza ukuthi bafethu ababukeli babe aware ngezinto ezenzakala in terms of ijele yabona ukwenza nje izinto zokungalungi mase zikufaka ejele ukuthi ejele kuba kanjani ijele lenzani kumuntu ukuze nawe uma ususekhaya unezingane zakho nobani nomndeni wakho nabathandiweyo bakho uzokwazi ukubaqwashisa ngezinto ezinjalo. So njengamanje ke ngifuna ukukhuluma ngalento ke siphila kwi new generation. This is South Africa and this South Africa is a democratic country ngengasho kwenye ama video. So if it's a democratic country kunezinto ke bafethu ekade zingekho phambilini. Kunezinto ekade zingekho phambilini. Futhi lezo zinto bezisinengiso esintwini. Ngikhuluma angeke ngicacise le. ISouth Africa bafethu it's a black country. I-country epossesswe abantu abamnyama. Noma bengathi ke kwakukhona amakhoyisana. Amakhoyisani afall under us black people. Yabo. Yonke lento yonakala ngokufika kwama colonizers here. Wayikhuluma ke bafethu uShaka Zulu, inkosi Silo ilembe leqamanya abalembe ngokukhalipha bafethu elithi lasho la khombolwandle lasho lathi la kuzoqhamuka belumbi la. Ngoba umlumbu umuntu okwazi ukwenza umuntu atwist umuntu amnikeze enye into emnikeze amlumbe ebuyeneni bakhe ekubeni uyena amenza abe enye into. So ake ngive angiqale nje lapho. This is an African country. This is a black nation. Yabo. So la kunezinto ebengenzeki la. Uyabo? Uma uzohlehla bazongifakazela abantu abadala abayazi lento engikhuluma ngayo. Yabo? Kudala beyingekho lento yemali esiprezwa kangaka ezikhathini zanamhlanje. Abantu abaningi bafethu bayathwala. Bafuna le mali. Yabo? Abantu abaningi namhlanje they join Satanism. Bafuna le mali. Abantu abaningi bangena ku Illuminati. Bafuna le mali. Abantu abaningi bangena ku Freemasonry. Bafuna le mali. Abantu abaningi bangena ku Luciferian. Bafuna le mali. Abantu abaningi bangena ku cult. Ku occult ngoba befuna le mali. Yabo? Le mali ekade ingekho la phambilini. Yabo? Mhlawumbe angeke ngiqale ngiveze into. Ngisho ngabe kuthiwa ubufuna ukuganwa. Uyabona la neAfrica ubeka inendlela yokuganiselana. Uyabona? Uyabona njengamanje sekukhulunywa ngendaba ukuthi ukuze ube nomfazi ufune kulobola umuntu ngenkomo ezu11. Yabo? Kodwa mawusuhlehla historical uyathola ukuthi le ndaba yenkomo ezu11 ayiqhamukanga futhi nomuntu omnyama. Yaqhamuka nebhunu elithile ekwakuthiwa usomtsweyo. uMr Paul Shepstein. Angazi ukuthi uMr Shepstein. Angazi ukuthi kwakuba igama lakhe but isibongo sakhe wayo Shepstein. Uyabona? Uqhamuka nalento yenkomo ezu11. Only to find out ungabuka amabhunu noma ungabuka abantu abamhlophe. Ake ngithi nje abamhlophe ngoba ngithi amabhunu kufana nokuthi ngithi uma ungabuka amaZulu kufana ukuthi ngithi uma ungabuka beSuthu ngoba amabhunu phela ilaba ama-Afrikaners ileke ngeqhamuka ngala eDutch. Yabo?
So bonke kodwa abamhlophe abelungu nabo bahlukene phela ndajoba sisabantu abanye masihlukene kukhona amaXhosa kukhona amaZulu kukhona abeSuthu kukhona amaPedi kukhona amaSwati kukhona nani amaVenda kukhona yabona lonto amaTswana uyabona lonto kukhona yonke labantu abakhona nabo abelungu bahlukene kanjalo mina ngeke ngahlala nabelungu ejele endlini eyodwa babe u5 uyazwa sasithi bese nina ngabelungu oyedwa wabuye esazi isiZulu basethi nina ngabelungu athi lo sazi isiZulu ethi hayi singabelungu kodwa sifana uyazwa kuthiwa lo is a Spanish lona is a Dutch lona is a British uyabo bayakwazi ukubona futhi uma usubabuka kahle uhleli nabo kanje abafani ngempela omunye ngathi unenwele ezimnyama namehle ngathi awekho blue wakhe ngathi a brown inyana yabo omunye ngathi amnyama wakhe abafani into efana iskin yayizwa leyo nto le uthothi ngisho nenwele zabo ayifani kodwa iskin sabo siyafana bona bayazana namandiya ngokunjalo yabo uthi ukhuluma uhleli namandiya kanje uthi hayi kuthiwa ngamandiya nina athi lo munye hayi no ukhuluma into adenzeke ejele athi omunye hayi no this one is a Calcutta hawu iCalcutta leli oh wena uyini kanti wena basho yathi mina I'm a Tamil omunye ethi no mina I'm a Hindu uyabo but bonke bangamandiya njengoba nathi singabantu abamnyama we are blacks but isihlukene according to tribes uyabo leyo nto le and traditions yayizwa leyo nto le so this is South Africa esiphila kuyona uyabo kusuka abantu base-west beza la yabo bacolonize i-South Africa noma bacolonize i-Africa through education and through religion uyezwa leyo nto le kwabakhona ingxabano eziba khona ngisho kubantu abamnyama saqala sabhekana sodwa and by colonizer even through politics you understand this so-called money into ebingasetshenziswa la esintwini la eAfrica lana ngizange ngikhulume ngeSouth Africa la eSouth Africa umuntu ngake ngasho kwenye video ngathi bekuthi kudala nithi nilele niyaphaphama khona umuntu olele la endlini ngoba nilala umnyango ningawuvalile bekusakhona uguqa standards ibingekho icapha lezi iminyango efana njengale kuthiwa this is a door akekho umuntu wayehlupheka ngoba bekubukakala emphakathini kuthiwa lo muzi othila unazi inkomo umuzi wala ekhaya ukhipha inkomo eyodwa nalo ukhipha inkomo eyodwa kulabo abanazo agcine lo muntu eseneinkomo ezu4 zizale zande na bese buyisela lezi ayithathe kulabani lezi ayizelo sekweyezakhe bekuphiliswana ilobolo belingasizi inkomo ezu11 but ilobolo bekuyinkomo ezu4 inkomo kamama inkomo kababa bese kube ezu2 iduna nethole ezozala esibayeni namhlanje siphila kwi-South Africa la abantu bakepitile abantu abamnyama bakepitile these so-called people abafike nalento osomcwewu laba these white people these western people abafike nokuthi ilobolo kufanele inkomo ezu11 bona bayikhokhe lezo inkomo ezu11 into yabo bona bayenza biblical because if you read the Bible carefully we are told ilobolo isipho esivela kamkhwenyana esiya kamakoti isipho ngamanye amazwi basuke bebapha leyo nto ababapha yona namhlanje umuntu umefundisa ingane yakhe yentombazane uthi siwudokotela ngiyifundise kakhulu kabi bese bizi athi ufuna ugandaganda athi ufuna umshini okwasha uyabo kubizwe ibizo kufuneka amaphinifa kufuneka amaphinifa ayekuphi kudala akuyona into efike nabantu nama-colonizers yonke le ayekuphi amaphinifa kudala kwakugqokwa idwaba kudala namabheshu even through ukufa kuthiwa kufiwe siphatheke kabuhlungu emakhaya wezwa lona sekuthiwa ufuna umuzila manje hamba othenga ingubo emnyama noma enavy laphana noma eblue zazi kuphi zonke lezo zinto lezo namhlanje kwenzakalani uma kubonakala umama egqoke leyo nzilo leyo igebe ngiseziyazi zabona edrobheni hambe ngene eminyango ethile bayabona uyoclaim imali seziyambamba inkunzi zibenzani zifuna le mali
efike with these colonizers. Yayingekho yonke leyo nto la. Sikhalile bafethu, sikhalisa ukuthi abelungu they oppressed us. Yes, siyavuma uShaka beyilembe leqameni yabelembe kokukhalipha. But he's one of the people naye ovele wa colonizeka to allow ukuthi alawe laba bantu bangenela. Abanikeze ngisho indawo. Namhlanje besine inkomo sinemfuyo sinayo yonke into. Abantu abanyama basenalutho manje. Uma ufuna ukwenza nje imicimbi yasekhaya, uyabo, ngokwesintu. Sefanele manje usuke uyephi manje? Uhamba uyothenga inkomo kubona belungu noma kumandiya. Buka indawo edayisa inkomo amaplaza aphethwa belungu. Imbuzi nezimvu ziphethwa amandiya le. Now, ngifuna ukuyiveza ke lento, ngiyiveze ngicacise ke le. These people came with certain laws. Yezwa lo. Yasi infiltrate lento ku constitution. Yezwa lo. Kwathiwa hayi inkululeko. Bajabula abantu bayalwa baphethe ingqwembe lapha bathi awusesikhululekile kunje. Of which if you can look with a deep eye, ube nje nehle deep. Yabo, ube nalento ekuthiwa spirit of discernment. Ukwazi ukuhlukanisa ukubona ukuthi hayi lento la akuyona lento ekuthiwa iyona le. Enye into. Thina abantu abanye masakaniselani manje, ingane enkipitile. Ngalo 11 wenkomo kanti ilobolo lali inkomo ezu4 kuphela. Sekuthatha umemulo uthi uyi21st, of which umemulo akusiyo futhi 21st. 21st yini eqhamuke nalabo abantu. Umemulo bekhishwa umuntu wesifazana ukubonakala ukuthi nange engagani. Uyabo, walalwa elalo umunye umuntu omqeda umntombi bakho abaleka. Menguthi wabe bezenza izinto enjalo kudala. Usezalele ekhaya usefuna ukushaya imithetho la ekhaya. Bese kwenza umemulo uyakhishwa ekhaya kuthiwa akhala ngaphandle ubekwe endaweni esika akhala ngaphandle. That was umemulo. Now, thina ingqondo zethu sezicolonized ngalendlela ukuthi we've stepped into the Western culture. Sashia our African culture. Yabo? Buka ke sekwenzekeleni manje. Lana eSouth Africa noma la eAfrica as a whole, continental. Ibingekho lento yokuthi kuthiwa indoda ithandana nenye. Ibingekho lento kuthiwa intombazana ithandana nenye. Uyabona, if you can look at African tradition noma African culture, in line exactly with the biblical perspective. Ngoba ubufunda iBhayibheli uNkulunkulu uyathi ukuthi isinengi sokuyena lento wesilisa engalala nowesilisa nowesifazane engalala nowesifazane. Bafika labantu bathi ithiwa and asibukeni lento bafuthi bafika labantu nezinto eziningi homa TV nani. Kwathiwa this is a television. Sesibuka yonke into before ijwayeleke kubantu ibe invented. Siqale siyibona kuma television. Buka lento yokuthwala le. Siqale sayibona koGaddafi lapha. Wathi ukubalekile uGaddafi kwasha kwacimba benzi u1 no2 no3 asathandani noCidi. Naku lo sisi lo osebuya manje ungathi umthakashana manje. Kwavele ngathi sekugcwele into zokuthwala manje. Buka sidume kanjani lento yokuthwala manje. Kodwa siqala ukuyibona phi? Siqala ukuyibona ku TV. Yabo, to television. If you can just look at that name itself, tell a vision. These people came here and told us their vision, not our vision. Sangena kule ma vision abo. Bezwa manje, yonke into isesiyenze ngathi normal, nento abnormal. Amahlazo sengathi into right, kodwa ibe iyihlazo. Kunabantu abangena kulento ekuthiwa abagay. Kuthiwa manje LGBTQIA. Ayi iningi manje lento. Ngisho ungabuka kuma forms manje, ama forms aqalile ashintshile manje. Dala besiwabuka uma kuthi ugcwalisa ama forms bekuthiwa male or female. Manje sekuthiwa male female bese kuthiwa LGBTQIA community.
yonke lo sesiyijwayele le nto. Abanye bathi bazalwa benje tutu uma sebebadala hayi sengiyekile ukuba nje useyekile futhi omunye kade enganjalo emncane mase ekhulile hayi kade ngayizwa lento kuma feelings ami futhi nithi uNkulunkulu futhi uyahlanya ngafika kudale ube nento yabantu besilisa kodwa akunikeze imizwa abantu besifazana. That is le nto is senseless, inonsense nje yabo. Lento ama spirits aqhamuke nalabantu base west sawathatha sawakhondona sawajwayela sawavumela. Angitshele lento ke uyabona lento ye-LGBTQIA yona le sengena kuyo. Hey thuka isimanga mina mengibona ejele uyabona laba bantu be-LGBTQIA bani thina besikhonza ke ejele bazalwane babukeli. Uma sikhonza sikhuluma izinto biblical and khona nje omunye wabafundisi abadumile la ubhizi nama motivation yangimusho ngegama wathi uyafika lapha ejele samkhafula kabuhlungu ngabe samthayi ngeke ukwazi iplatform sangamnika siyiboshwe sathi cha bathi abaphathi hayi cha he will motivate you sathi thina cha ngoba ivangeli alisi motivation, ivangeli iqiniso. Waqala umfundisi wakhuluma indaba zama motivation usesekhuluma inonsense ngoba usuke seqalise accommodate yonke inonsense eseyifaka kwiqiniso. Yabona ingakho ngithi mina yabona isintu si in line neBhayibheli. I'm telling you. Awu siyakhonza la nampa labantu bamo LGBTQ bani lapha hayi bavele basuke boma phambili ke le. I'm telling you nabo mekuthiwa bangibuka manje ngibukena nginandaba mina kwala ngifuna ukunitshela neqi ngoba li spirit esinibambile ufuna ngisiphume vele siboshwe ke siboshwe lokho kodwa ngifuna ukuyikhuluma nje lento ukuthi yabona angichazi lebabukeli vusi nabo bonke abantu yabona umuntu wesifazana akeke uzukhulume njengomuntu wesifazana. Umuntu wesifazane la emlonyeni uyakhuluma ingakho umuntu wesilisa masebonto usekhathele indaba ukukhuluma umuntu wesifazane vele bothi ngimthela isibhaqa ngoba umuntu wesilisa akakwazi ukwenza leyo nto. Asisho ukuthi sikhondona ukuthi abashawe cha kodwa khona ohluleka ukubekezela kwakithi kuthiwani manje umuntu wesifazane mayesekhuluma umbonthi uyahluleka vele uphumele eminyango. Omunye uzothi ngeke ngiphumele eminyango emzini kababa. Kwenzeke lo muntu umthengile ngelobolele inkomo ezu11 washiya isibongo sakhe wazongena esibongweni sala ekhaya kusho ukuthi kufuneke enze izinto sala ekhaya. Sengizophuma mina ngomnyango ngixoshwe yena endlini emzini kababa khona umuntu ozosho njalo egcine bese yamthethe lokho uzomqondisa ngenduku ngoba kesho egcineni bese kuthiwani aboshwe futhi lo muntu lo because nayo lento ye-feminism egibeza abantu besifazane emakhanda amadoda. Indoda nomuntu wesifazane abasoze abafani nje hlobo angiyenze nje lento uyibuke evusi nababukeli. Ngikhuluma ngabantu abaziyo ke abakhulele emakhaya abayaziyo ababone emakhaya abanamakhaya. Angikhulumi abanamakhaya ufuyiwe emakhaya. Umuntu okwe walusa nomuntu ekwe kwafuya inkukhu ekhaya nomuntu okuke kwakhona izimbuzi ekhaya. Wake wabona inkunzi lele phansi izithokazi zimi ngenyawo kuba akaphamisa isandla manje othi wakwayibona leyo nto. Wake wabona egcekeni isikhukhukazi sikikilike ekseni ke sikikilike ekseni iqhude lithule iqhude likikilika isikhukhukazi siyathula siyasubmit inature ke le. Umuntu wesifazane kufuneka submit nje endodeni. Ngiyajabula ngoba ngiyibukela kuma podcast la yabo na kuma content abanye abantu abawenzayo la abantu besifazane beyisho lento but no bantu besifazane let us go back to our natural creation esadalwa ngayo. Isiwesi ke manje umuntu mayesethi angisiyi umuntu wesifazane mina ngithanda abantu besifazane ngathi ngumuntu wesilisa. Kade ngikhuluma la ngomunye ubaba ngisho ukuthi baze bahleka abantu lokumkhanya kude ngithi wayethi sithemi isandla kanje. Ngithi mina imihlolo. Yabo? Umuntu wesifazane manini lo muntu ade eganiwe manje.
these are the spirits afike nabantu bangaphandle beza nawo la. Uyabo? Okubuka ukuthi abelungu abaningi abasiyo ababekho kule LGBTQIA yakhona abelungu abaningi. Abantu asebaningi lento abantu abamnyama. And bagijima phezulu sathi ke sibamisa labantu besifazana labona labantu besifazana besilisa oheshe laba. Waphela uhishi angithi. Shuthi oheshe ke. Yabo? Sathi sibambe sithi la shumayela ivangeli ngoba phela umuntu shumayela ivangeli usungashaya itabane zodwa. Ushaya noma yini izwe lingavumelani nayo. Ababulali ungayiphathi kahle nani yonke into usukuyishaya. Bahamba baphathi bejele. Befika baphathi bejele lapha bathi baphathi bejele letha bathi ibandla lethu le ngapha besikhonza ngaphathi bejele bathi line discrimination. Yes? Beza namagama amakhulu manje. Ayiline discrimination, afunele discriminate abanye abantu. Uyabona into ejele once yakhulunywa itabani ithathelwa phezulu. Kodwa kuthiwa ikhulunywa abantu nje abangekho kuleyo nto LGBTQ abantu. Hayi vele inyathelo nje, inyathelo. Kodwa once yakhulunywa itabani ithathelwa phezulu. Awubona ngoba itabani ikwazi ukuhlala zodwa sectionini yazo. Kodwa kukhona ama bottom nama top. Kukhona nama versatile. Okushuthi ilalana khona ejele. Indaba pho ungathatha abantu besifazane amantombazana asefemale emedium E alethwe lapha emedium B kuthiwa ake nithi ukulalana nje. Siyanivumela lingithi ukushelana. Ngoba leyo inature leyo edalwe uNkulunkulu. Yabona ejele, I'm telling you. Njengoba nibona kwenzeka nala ngaphandle. Laba bantu laba and bafundile ke laba bantu. Wafika ijaji elithile lomlungu lapha. Labamela. Yes. Babethula abaphathi bejele bethe. Yes. Betshikoza bethi izinqa zithi. Ngithi mina hey imhlola, ngidlala ikeyboard mina ngikuyipianist ke bakwethu. Kuthiwa ngibiziwe kuthiwa ngizodlala kuleyo function yabo le. Nase sinye siyadlula ziyamodela la. Sithi kumina ngathi ngithi ukuyibamba ngathi futhi abo kwahleka wonke umuntu nabo namaphoyisa ahlulwe ukuthi ukuyibamba ngabona ethi wathe sekuphunyiwe kuleyo nto lo festival lo kulokuzana kuleyo function athi amaphoyisa kodwa awumakaya sukazi ukhulu ngithi mina hayibo uthi weyini uyenza kuba lento ayenzayo ho umodela kamodela memodela ngenzi kumina lento ayenzayo. Yabo ngoba lento iyisinengiso kwaZulu naNkulunkulu. Ngifuna ukutshela ukuthi labantu baphethe yabo into abayikhulumayo iyona ephasayo. Ngitshela mina ejeleke ngitshela ejele bazokutshela abantu lento engiyikhulumayo abantu abake babosho bazokutshela lento engishoyo. Into yakhulunywa okay no bani hayi ithathelwa phezulu kabi. Bezwe lonto ayinabaphakile baphaphe badlula umuntu wesifazane njengoba ngisho umuntu wesifazane uphiwe nje ukukhuluma kodwa angeke azakhulume njengegay. Igay uvela ubona cha sekumuntu wesifazane times 4 lo. Athi chain abantu besifazane ngeke ubezwe benza leyo nto bethi chain. Hayi bese beshaya izingabethi. Batshengisa isandla bethi ngeke uzukubone abantu besifazane abayenzi lonto baphila ubuntu besifazane babo bephila ngenhlonipho nangokuthi bazi ukuthi bayasithobela. Hayi laba bantu hayi ba over umthetho wase South Africa uyabavumela ukuthi benze leyo nto kuthini. Ngikhuluma ejele ngisho mina ejele ke lento engiyikhuluma iyenzeka. So bafethu shuthi kuthiwa kufuneka sibe in line nayo yonke leyo nto. Kufuneka siyivumele. Yabo izinto ezibalekile ezikhulunywayo nabaphathi abakhona esibathembile amakhosi opresident nabo bajulele nje bavumela yonke lento le ngoba phela nabo vele bakhona labekhotha makhona babuzwa labantu sisingase sibaxeke sithi ubani uyena ophethe indaba engayisusi yonke there are people behind yena abamtshela ama instructions yena he's the one who follows instructions. Ngoba yena bamtshela wena ngeke uphinde uhlupheke sekunikeze yonke imali ufunani.
sibuswa manje laba bantu. Hayibo bafethu nisitsheleni ngempela imhlobo. Ngiye ngabona enye ivideo futhi ngiyaxoxa nje to prolong. Ngiye ngabona enye ivideo angathi manje bayaganana manje ganana abantu besilisa ganana abantu besifazane abakwazi ukuzala phela labantu. Kule video esiyenziwe lapha bakwazi ukuthi akhipha ama-sperm. Kwakhiwe ingane manje isibanga Elon Musk upha nje akekho la uxoshiwe le Melika uze la manje lenke le vele wala kodwa benza yonke lemkhuba benza le kulabo abantu vele inline nabo ngale mkhuba manje usezwe kwakhiwe ingane awungitshela isizwe esinjani lesiya ingane yakhiwe into ozothi uyayitshela ithi ivele ikhuluma isilungu esikhulu isikhiphe ngamakhala ikutshele lemithetho esiyinikiwe ma-Afrika soyivumela nini soyivumela lento kuyozokube nini na siphathwa yilaba bantu kulungile-ke nasejele basiphethe nala ngaphandle njengoba besiphethe ningababulali asifuni yabo abantu abababulalayo-ke bafowethu cha kuronke ukubulala omunye umuntu yabo kodwa uma kuthiwa simelene nalento ufune simelane nawo nje kahle ngeyiqiniso ngoba basiphethe bafowethu ngishejele ningaqhathi lento yenzeka la ngaphandle ukuthi siphathwe yilaba bantu la kanje lesi sizwe esiqhamuka esingasazi siqhamuka kanjani. Umkhanya Kude TV subscribe bani like ni comment.